kwaze kwafika ekuthenini ke ekhaya sebehlele nomndeni lo angithi phela ibona bathatha inqumo sebehlele nosuku hayi ukuthi ngoDisemba wakungalowo nyaka kumele kuqedele ukuze phela zizoshaya kuphelele yabo ni ungalokho umalokazana lo ikotiza empeni kungenziwa yonke into asho nokusho ukuthi yena ngamane engabe sabuya ukungcola ekhaya ngoba nabo abazali bayamcindezela futhi ke yena akanawo namandla okuqophisana kakhulu nabo okungenani ngamane vele aduke kube umthwalo nakumina ke ukuthi ngiyibike ekhaya kodwa kungiphoqe ngibikele umne wethu okungcono omdala ukuthi angibikele nansi indaba isegodweni ekhaya ngathatha ngokuthi angithi wena indoda wathi usungakhona uba nomfazi ngeke kuhlule umfazi lolo hlobo lekhehla ukuthi ngeke kuhlule umfazi uyabo kumele kube yimina othatha inqumo hayi ithi intokazi ke yazi ngoba ngathithi nawe abazali bakho bayakusinda asiyenzeke lento kodwa kumina ke manje usezoshaya u5 kusho intokazi kanjani na njoba ngishilo ukuthi mina nawe akaze sathandana ngapha ke manje ekufundeni kwami sengimtholile umuntu esisesigabeni esisodwa naye senze uhlobo olulodwa lezifundo okusho ukuthi sokwenza uhlobo olulodwa lomsebenzi wena ngapha sakudlula nesikole uhleli ngapha uncike kubazali wenza lemisebenzi yakho yenzayo engayiboni ukuthi yophelelaphi nje lawo magama nenhlabathi ngavuka nohlevane mangathiwa ngwabala wonke okungenani ke esingakwenza ngizoqhubeka sibajabulise kabazali ngoba kusho lobudlelwano babazali kodwa mina ngapha nginomuntu uyabona lo muntu enginaye ngapha esithandana naye ubulilo ofana nobami ithandana intombazana nina bankashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda asibingelele ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele umhlaba wonke nje le Black Live TV igama lohlelo ke libizwa ukuthi indoda ekhaya sidinga ithi indaba sijule sibheka nje ukuthi kwenzakalana emadodeni agonyuluka kwathini ngaphakathi lawo mayixoxa nathi nje axoxani siza ukuthi ngabe kuhamba kanjani na igama lami Khesicaka wakaluqa asingene ohlelweni siza ukuthi ngabe sihambele sethu sosuku sithini namhlanje kwenze njani kuphi nobani mfowethu sawubona budi okahle kodwa siyaphila singizwayo hayi mfowethu ngabe uzwile sikhona thini ubani lo igama umnqobi ngwakwaDuma Isibongo ekhaya kusenkandla enkandla yeah kuthiwa inkandla enhle ngokuyiholela kunjani abantu bakhona masebesho njalo vele ubona okay kuyahamba mfowethu sixoxele ngophila kwakho nje enkandla ukuthi bekukhuleka kanjani simo somndeni nawe nje uqobo ukhuleka kanjani enkandla inkandla nje indawo esemakhaya nakuba ke ihlukahlukene kodwa ikusana laba nje ababambela umthetho ukuthi kusemakhaya igcina amasiko into kanjalo so ngikholele nje kanjalo kumele ngimazise umuntu ongangami omncane nomdala nje kumele ngimhloniphe kakhulu khule nje ngaphansi kwalelo hlobo le-environment sure ma ubuka ngoba abantu abaningi mabekhuluma indaba semakhaya bazi ukuthi kuyaluswa kuyatshalwa kuphela lapho indaba yemfundo kwesisikhathi into ebinganakeki kuwena iyahamba yafika ngathi udaba lwami sewulazi nje yabona nje ngiphuma nje impela ekhaya kanjalo ngqo ngoba no sama kwami ukushintsha impilo ngingena edrobheni ngihlala edrobheni kube nje neyinkinga usengiqala ngithola izinto ezintsha engayijwayele ngoba nesikole into engayiqedanga okay so mawubuka kwayisimo sasekhaya nokungameki kahle kuyiphakethe noma kwaba isinqumo sakho ndokuye cha kwaba isinqumo sami why kwaba isinqumo sami kanti futhi ke nabazali bavumelana nesinqumo sami njengoba ngisho nabo kushuthi bebengayinakile kahle lento yomfundo okay yabo ngoba umbuzo engawubuza ukuthi njengoba uyeka isikole mina lami ikhehla ke belithi
kuyingxenye yokuvilapha ukuthi uzovuka Uyesikoleni. njalo esikoleni Oh. uzosebenza nini Ubuvili yohlala nje lapha mina yonke. lolu hlobo lekhehle livuka ngo5 ekseni leliyana kuyolamula futhi ukuthi ilanga loyilahla kunini nje kushuthi ngathi la jabula mangabe ngithi mina esikoleni sengihlulekile optionaleza nayo ukuthi ke kukabili uyahamba ke ungcono mhlawumbe uyegoloza amatoho noma siyaqhubeka siyayishuka la ngathi mina hayi azishuka yo ngilekelela kakhulu ke mangabe ziya ngakwimfuyo utshala bekuyaqashwa ukuthi mhlawumbe akhe izindlu ngoba isikhathi esiningi bekwakhiwe ngodaka yabo nje ngagcina sengikwazi ukwenza lo msebenzi ngisho uyibona engwazi kakhulu ungena kanjani ke uyibona usenkingeni soqala uzwe ngazi ukuthi hayi nakho sengize ngigacela manje iqala laphi le ndaba ogcina segacela nje kanga ngolukhuni uba indoda sure mina ke ngisheshe futhi nga experience lento yingqinamba zokuba indoda ngoba nje namanje nje angikho esigabeni sokuthi sengaze ngithi ngifuna ukuba indoda nami ngimangela kodwa ke njengoba ngisho ukuthi ngikhulele emakhaya ubaba uyinduna uyinduna esigodini sangakithi inkosi yethu ngicabanga ukuthi ineyinduna mhlambe ezila ko 4 noma 3 okusho ukuthi usakholela ekuthenini mangabe ubona intombi ubaba ebona intombi wangithandela yona uzongitshela ngikutholela intombi sure mhlambe naye mayebone mhlambe indoda thizeni noma ngithi umfana ombothi kungaba indoda lokho kusasa bese atshela indodakazi ukuthi kunomfana thizeni engimbonile yabo okushuthi ke kumina kwenzeka into kanjalo nje ngokunganaki ke vele bengisafunda emabangeni aphansi athi baba kunentombi engitholele yona hayi ngihleke nje ngokukhulu unganaki uyabo ekuhambeni kwesikhathi asibize kwaku usuku lokuya ediphini sure uma ngabe siya ediphini ke khona wena umuntu omdala esalukazi ikhehla ingane nje uyabo ayibize lentokazi siyazana kodwa bengingazi ukuthi ukhuluma ngayo sure khona noyise la intombazana eyakamkhizi ngizosisho isibongo hayi nangu-ke mfana umakoti engangithi ngikutholele yena uyasiselwa nje kanjalo nje kodwa ke mina anginaki ngoba ngithi ngisamncane nje njalo kuyadlala ngiyeqhamuke nesalukazi sithi umkhwenyana wami yabo into kanjalo hayi kungabi nalutho ke futhi oluthini lapho idlula indaba siyakhula sewona esikoleni akukhulu ukuthi silixoxana nentombazane uyabo kwaqala ke ukushintsha ngayibona ukuthi indaba iyakuvutha indaba mangabe sengisesigabeni sokuthi okay isikole ngisiyeka high school uma ngaphosisi ngangila ko 14 15 ebangeni ngangenza ibanga lesikhombisa yo grade 7 ayi grade 9 standard 7 yebo hayi mangishiya phansi ngilitshela ikhehla ngishiya phansi bese lingibuza lo mbuzo ukuthi hayi kulungile kukabili ngabe siyaqhubeka uyangilekelela ngomsebenzi lekade ngibamba ngawo ngempela sonto noma uya kumneweni eGoli ngilisabeke iGoli ke sengaziki igaba zakhona sure hayi anginenkinga vele uba benginika imali mangabe ngimlekelela lapha nalapha ebese ke uma ngabe ngibamba la ekhaya sinabana wethu nje noma ngithi abangani ngoba mina ngilama amantombazana amabili sure eyodwa seyenda vele yendele emzini thizeni bese ba umfowethu naye usathatha ke okuyena useGoli ngineyontanga yethu nje lana ke sesise sigabeni la khona sesibamba nathi ngamatshitshi senakho into nje mawubona isigede kunyakaza kwenye yabo okay lingene icala ngoba uyabona ukushela semakhaya ngithi intombi uyayibamba usujuluka leduze okay uyibamba intombi bese ivele yenze njani ikhihla isilili yongena kubo lingene icala ekhaya hayi induku engayithola lapho umbuzo wodwa uzubamba lentokazi wena ngangitheni mina kuwe hawu angishongo yini ukuthi sengakutholela umuntu hawu ikhehla kanti lalikade uqinisile ngalento hayi ngivuma hayi bona baba washo ngixolise
bese ngiyihlaziya sengingedwa ukuthi okay ngizoyiqhatha la nekhehla kumele ngilihloniphe ubaba okusho ukuthi wayekade eyimisele yinhle intokazi le yangisisele yona cha angifuni ukuqamba manga ukuthi ngoba sasingazi sikhulume lutho naye yana ke yayiphiwe ke vele esikoleni iyaqhubeka nesikole kuphoqa ukuthi ke sihambe siyocamela ke manje ngasesikoleni silinde lentokazi mhla ngicela abafowethu ukuthi bangiphelezele abangani ngikhulume naye angazi mangifika lapha ukuthi kumele ngenze njani ngishale noma ngifike ngithi mntakwethu hayi kube inzukazi ke sikhulume nje bese ngiyiza neqondo ukuthi ngiyakucela ke kaMumbo ukuthi ungikhaphe ngesonto kwakade kudishwa ngamasonto angithi njengoba bengasavamile ukuyibona nasediphini bengisingavamile ukufika Ngoma zakithi ziyahlupha ngicela nje ungiqoqisa nebali ivuma intokazi nokuyilapha esathola khona ithuba lokuxoxa kodwa ngangisadidekile ukuthi ngizoxoxa ngithi siyaxoxa nje lokho siyazana ngizibona ukuthi ngize ngibuyiselo le adaba ukuthi uyakhumbula nje abazali bathi Nkonyane isathuka isinga nakulento nje yokushela kulungile ke sikwenze lokho sidiphi inkomo sihlukane futhi uma ngifika ekhaya ngiphathwa ngenye indlela ke manje akusafana indlela kade ngiphathwa ngayo phambilini hawu mina ngiphakela isitshene esihlukile nalesi ngivame ukuphakela kiso sengiyakhathalelwa manje umama ke manje hawu wasebela nekheke kangaka angilethela ukudla angilethela amanzi okugeza hayi engagoqi cha ngikhuluma amanga lethi amanzi okugeza hawu mina bengibuye ngilale ngingagezile ke phela hawu semele ngigeze namhlanje angasho lutho kumama avelathi ubaba mfana wami usuzoba indoda ngithi kungenzeka ukuthi lingibonile ikhehla ke manje sekuyabona lentokazi ukuthi ubaba kusho ukuthi uyabona ukuthi indodana ngathithi ingizuyile mangabe ngiyithela ibhaxu ngiyibuza nalombuzo ukuthi kanti ngangade ngitheni kuwena la exoxeni kwenu nentokazi uma uyibuka kwimudi yayi njani niya accept lento inkinga ukuthi exoxeni kwethu azange siyithinte impela indaba yomathandana okay besixoxa kanti nifika nini ekuthanda hawo yodwa ngosiyamaye mina ngaze ngajaha inkonyane ithuka isinga ngempela makumele sikhulunywe ngotha ngoba kwakuyobalula ukuba kuthiwa kona sikhule esekhona amafoni asesebenza nje kodwa thina besingenawo kwakuyobalula ukuba kuthiwa sasukhuluma ocingweni hayi ngivele ngiqhuquzela ukuthi okay nayi treatment umuntu azoyithola mangithi uthatha umfazi kuhle kumnandi vele nginokumbona umama enzela ubaba nami kanti kuzoba nje ngigqugquzele lo mfo bese nokuyocanela naye sihambe siphinde siyobabona labantu indaba ke yaba la ekuthenini slow siyabona siyaxoxa kwathi ngelinye ilanga ngemphelezela lo mamkhize benginokushijika buqamama la kubo ngoba igodi lezi ezakhelene hayi ukuthi sesigodini sisodwa kodwa isikole sisodwa sifunda kuso ngelinye lamalanga bese ngibonwa umama wentokazi umkhwekazi athi ngena ngaphakathi lento yokuthi ngake nganibona uyezwa ukuthi wajika buqamama kodwa lento ukuthi ujike buqamama cha asikho isidingo ungangena ngaphakathi ubambe ukwazi nokumaya uthole namanzi nje wohlise ilanga hawu ngithukile ngingene ke ngifold isiqoko ngene ngihlale phansi bese ethi kanti ke ungalala hawu ngingalala sobatshela abazali ukuthi ungapha silungisele ke igumbi bese sidonswa ngendlebe ke kodwa ukuthi anenzi lutho labantu abadala okay hayi nakho ukudla eplate ka hayi nebala ke sihloniphe ke inqumo zabazali silale nje kusekuseni sivuke ngenzele kahle futhi ngenzelwa uye njalo untombazana umamkhizo ngiphinde futhi nokuyilapho kwatshaleka khona ke ngempela ke into yothando ngoze benganaki mina nje hawu yazi inhle lento ngibuye nasekhaya nje umoya ukhululekile ke manje ngiyabona ukuthi nontokazi ngale
ukwenzile kade kutshelwa abazali. Mfowethu ngoba sikalana nesikhathi ngenzela ukuthi sisheshe sifike kahle lolu daba ngoba ufuna ukuthola ukuthi usuyimele ke manje sohamba ke seniyathandana noWamkhize seniyibona inhlanhla yothando niyaqhubeka. Sichazele kuze kufikela seniba nenkinga khona. Alright. Inkinga yaqala ekuthenini angithi isibekele umthetho kulobudlelwano. Linda ke aqeda isikole enzela umhlonyane enzela umemulo. Yebo. Kodwa ke emva kwenzela umhlonyane kwase eletha kuzomisa iduku. Nesiduku emva kwalokho ke kwase kuthiwa seningaba sesigabeni sokwazana. Thisikaba sokwazana ukuthi seningaphatha nguboya. Kodwa ke niqaphela ukwenza ingane. Okay. Sisebudlelwaneni nje obunomthetho yabo. Okay. Anishelananga nentokazi ayinankinga kwaba abazali nje abathi uyabo ngokomthetho wasendaweni. Yeah. Okay. Okay, nakho ke esenzeliwe ke lezi zinto. Indaba yonakala mangabe njengoba ngishilo ukuthi kade ephiwe esikoleni esephuma ke manje esethola umfundazi edolobheni eThekwini. Hawu, siyahamba ke manje lo muntu lentombi yangiqomayo sengizosala ke manje la ngoba mina nganqaba ukuya emadolobheni. Yeah. Sekuzothanda kube ingqinamba. Okay. Siyabonana ke mangabe evalile emalokhunjeni ebuyile kube nesigaba lapho khona sekumele kuhanjiswe lezo nkomo ezimbalwa anothi inkomo ilobola liphelele okusho ukuthi usezoba yini ingoduso ngokwesingisi baye befake nje iring le sizoba ingoduso ke manje useyakhona nokufika ekhaya azokotiza. Uma ngabe ke sisikhuluma udaba lokuthi ke nakho ke manje inkomo seyiphumile sesifuna ukuqedela ke manje inkomo. Ayi ibe manqanqika intokazi siqalela odabeni lezingane sesingaba nayo umntwana manje sesingakhululeka futhi siqhubeke nokwenza ukulobola siqhubeka. Ngangiqala ngasola ukuthi khona umuntu amtholile mhlawumbe edolobheni la befunda khona. Mangabe ngilonga imixina ngalento ube intokazi ehloniphayo kakhulu bengamangala nami ukuthola amagama anenhlabathi ulimi lakhe selunenhlabathi nje sengikhunjuzwa nokuthi phela kahle kahle mina nawe asithandana hayi ukuthi abesingathandana asithandana nje asikaze sithandana kwaba yicebo labazali thina sizalwe manje asisenzi lento ngendlela yabo ngeke sizwe ngabazali uyabo hawu ngesizwe ngabazali bengithi intokazi yahlonipha mina ngiwahlonipha kakhulu abambazali into ukuthi nakumina selitshalekile manje uthando kakhulu and ngiyambona futhi umuntu ukuthi umfazi sengiqala ke ngiba nongabezane la nje endlela enakhuluma ngayo hawu yini kwenziwa yini lihlabe liphukele kakhulu futhi lelo ukuthi asithandane senhla isikhathi singaki iminyaka impela ngeminyaka futhi sesithandana okay ngithi ke sesikulesigaba sokuthi sekuyathandana sengiqonyiwe usengiqomile kuyaziwa nasendaweni sengiqonyiwe yena wasiphathi sekhambe nenkomo sekuyazi ukuthi ingoduso yami akusezubalula ke phela manje ukuthi ngishele endaweni okuqala lokho hey kwaze kwafika ekuthenini ke ekhaya sebehlele nomndeni lo angithi phela ibona bathethe inqumo sebehlele nosuku hayi ukuthi ngoDisemba wakungalo nyaka kumele kuqedele ukuze phela zizoshaya yabo ni ungalokho umalokazana lo ikotiza ebeni kungenziwa yonke into asho nokusho ukuthi yena ngamane engabe sabuya ukungcola ekhaya ngoba nabo abazali bayamcindezela futhi ke yena akanawo namandla okuqophisana kakhulu nabo okungenani ngamane vele aduke kube umthwalo nakumina ke ukuthi ngiyibike ekhaya kodwa kungiphoqe ngibikele umne wethu okungcono omdala ukuthi angibikele nansi indaba isegodweni ekhaya ngathatha ngokuthi angithi wena indoda wathi usungakhona uba nomfazi ngeke kuhlule umfazi lolo hlobo lwekhehla ngithi ngeke kuhlule umfazi uyabo kumele kube yimina othatha inqumo hayi ithi intokazi ke yazi ngoba ngathithi nawe abazali bakho bayakusinda asiyenzeke lento kodwa
kumina ke manje usezoshaya u5 kusho intokazi. kusho intokazi Okay. kanjani na njengoba ngishilo ukuthi mina nawe akaze sathandana ngapha ke manje ekufundeni kwami sengimtholile umuntu esisesigabeni esisodwa naye senze uhlobo olulodwa lezifundo okusho ukuthi sokwenza uhlobo olulodwa lomsebenzi Habe. wena ngapha sakudlula nesikole uhleli ngapha uncike kubazali wenza lemisebenzi yakho yenzayo engayiboni ukuthi yophelelaphi nje lawo magama nenhlabathi ngavuka nohlevane mangathiwa ngiwabala wonke okungenani ke esingakwenza ngizoqhubeka sibajabulise kabazali ngoba kusho lobudlelwano babazali Yebo. kodwa mina ngapha nginomuntu uyabona lo muntu enginaye ngapha esithandana naye ubulilo ofana nobami Ithandana intombazana. ngake ngayetshisa lento izinsuku zabambili bengihlezi ngizwa ngendawo ukuthi into enje iyenzeka uyabona lento yokubona nje izinto zenzeka nakomabona kude ungayitshethi ingenzeka lapha kuwena okusho ukuthi uyini mawunje ayisho ke lento izitho zabe singisa ngazi bayisekushwana ntontoni so qobe ube umkami ngapha unomuntu futhi ngapha okuyena omthandayo shuthi ngenye indlela asigoqe lento uthi yena uzoqhubeka abe nomuntu nawe iba nomuntu kodwa abazali bengazi ngoba leli isiko impilo langakini futhi ngayi ihlazo mahle kuzwakala ukuthi nehlulekile ukulifeza kunjalo impela senenzela abazali but wena uyalimala ngoba usumthande kweqiniso ngimthanda kweqiniso futhi mina ngikholelwa ekuthenini intombi kumele uyigawule emazweni ngifuna umuntu engimaziyo endaweni kwaziyo ukuthi nginomfazi ukwazi ukuthi nginengoduso akusezukubala ukuthi ngithola umuntu anginanke vele ngamthola vele mina ngingaba nesithembu njengendoda manje yena usho ukuthini kusho naye uzobe nesithembu sakhe ngiyachaza so sekuyinkinga ngempela sekuyinqinamba enkulu engibhekene nayo nje kunyelezela usport endlini ukuthi umakoti nawe nomakoti wakhe yebo manje ngiyathokoza kakhulu kuba la ngoba kumele ngigonyulwe ngalento mhlawumbe ngizothola nezeluleko ngoba ngicabangena kaningi ngasemakhaya kumele okufika eqala ngizomsebenza ngokwamakhamba esintu kodwa manje bengisolile ngithi vele uthi nomuntu bengayitshela umuntu wesifazane okusho ukuthi bese nginawo amacebo okusebenza ungoduso le ukuze kulimale lo muntu wesilisa ebengiyitshela yena sengizomlimaza kanjani kwesifazane bayenza kanjani lento okay uyabo ukuze ngikwazi masekumele ngize necebo elisha ke manje ingakho ngithe okungcono ke awuxoxa lento uyibeke bandla hayi injobo kuthiwa ithungelwe bandla ngeke ngibone ukuthi ngingamisana esigabeni esikanje ngoba namba abazali ekhaya nantu uthando lentokazi futhi ngiyayibona ukuthi hayi ingabe impela umfazi nje ngididekile ukuthi yona yakukhumbuza phela sishela nanga wena sasiselwana ukuthi bakusisela mina nawe ngapha waphinda wasiselwa wena nje siniyahlanganiswa njengamanje sithola umuntu emthanda ngempela kodwa inhliziyo yakho egxile kuyona yona inomuntu emthandayo yo asazi babukeli beBlack Life naludaba elibeke eThebeni mfowethu uthi ufuna ukwazi ukuthi mhlambe ngokubona kwenu engenza njani ngoba yena ngesikhathi imtshela into waza kokuqala sinomuntu emthola esikoleni ufunge wagomela ukuthi cha kungavuka ubaba wakhe ethuneni kuvuke ukhokho wakhe ethuneni uzohamba esebenza lensizwa ihlukane nomkakhe asebenze umkakhe abe simbela kuyena kodwa manje nenede washo ukuthi umkakhe ujola nowesifazane akasazi ke manje zenjani shuthi yena ngokwakhe kwi-relationship yakhe abe ithembile ukhishwe home wesifazane kumuntu wesifazane wakhe asazi wakwayibona impica amadala enjalo ake sizwe udaba nokuphawula kwakho ukuthi uthini mfowethu elakho lokugcina sasivala kubantu abaqhamuka emakhaya abakhula ngaphansi kosiko olufanayo uthini bayithathe into yabazali noma umuntu alandele inhliziyo yakhe ngiqale nje ngibonge kakhulukazi ukubala nokukhona ukugonyuluka into kanjena khona ukukhuluma iqiniso sezimbalwa indawo ezisaka njalo kodwa futhi zikhona ngakho ke akusizi siphila bathi sesiku 21st century lapho phokhona umuntu sengakwazi ukuyithathela inqumo ngokwakhe yebo so
angazi singenza kanjani ngoba phela kumele sibahlonipha ngithi abazali. Sure. Kodwa futhi awukwazi ukuthi nabo ngiyafisa ukuthi mayifinyelela lento esiyenzayo mayifika nakubantu abadala ukuthi bengasithatheli inqumo kuze kwedlulele. Kumele thina siyithathele thina inqumo ngoba zizophilisa thina futhi zilimaza thina futhi egcineni inqumo zabo. Mntakaba basibonga. Amen. Le Black Live TV kama lohlelo ke indoda ayikhali kama lami King Sichaka ngwakaluqa. Ngiyanethembisa na kanjani sophinde sibonane ngokuzayo ngoba nginithanda kanjani nje. Nisale kahle. Is the Black Live TV.